Kanti ke uDr Khehlelezi bakwethu usevezile izikhalazo zabantu ukuthi abantu bayakhalaza bathi abakwazi ukumthola bonke ngesikhathi. Inimikelele nginamukele bakwethu ehlelweni lethu lezindaba eSP Media TV. Mawuqala ungena kwi-channel yethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe kwenze njalo bakwethu nangokushare ilink yethu bakwethu. Phela nalo udaba esilitholayo la sithola ukuthi uDr Khehlelezi uyasho ukuthi bakwethu abantu abaningi abakwazi ukumthola ngesikhathi, kanti ke basuke bebaningi ngendlela eyisimanga, kodwa uyathembisa ukuthi uzokwazi ukuthi abaphendule bonke ngesikhathi. Bakwethu uye washiya inamba la, noma ngithi nje bakwethu uye washiya izinamba la, kanti ke ucelile ukuthi abantu ukuthi ucela ukuthi bangadeposit any money abayitshelwa ukuthi abayideposit, ngoba baningi abantu abazenza yena uDr Khehlelezi. Kanti ukuthi uyacela ukuthi mawufonile ifoni yabanjwa yiba sobhuka isikhathi sokuza noma ngabe sikude kangakanani, just for ukugcina ispace. Inombolo ayishile bakwethu yokuqala ke la uthe yase Johannesburg ithi 066 002 6633, ethi 066 002 6633. Kanti bakwethu enye athe yase Durban yathandiwe ithi 072 1234 976. Kanti ke enye inombolo ayishiyile ebhalwe Durban V ithi 063 051 741. Kanti ke futhi enye ebhalwe Durban Ndoni 071 130 7808. Kanti enye kaZandile waseDurban ithi 081 38 40 955. Kanti ke inombolo yase-ofisini yona ithi 087 550 11. Kanti ke bakwethu ekugcineni bafake email yakhona ithi drk127gmail.com, ekaGoogle ithi lethu15@gmail.com. Kanti ke bakwethu uDr Khehlelezi esephetha uke wathi ke lana, we are trying our best level to attend each and every person who want to book for appointment, call only and these numbers for bookings. Usho njalo bakwethu uDr Khehlelezi. Mina ke bakwethu ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo.